Ngiyanibingelela egameni lenkosi umfelethi uJesu Kristu. Amen. Umthunzi uxabene yedwa noNkulunkulu. Intando yeNkulunkulu ngephikiswe. Bafethu igama lami ngosandile kaMakhoba. Besibizana ngomakhelwane noBhunu. Ngokwe program ukuthiwa ngikhulumela abantu ebengisebenza nabo, engisebenze naye. Abantu abaningi bazoBhunu ukuthi bazo-Sweet Films ukuthi ngisebenze naye ku-Sweet Films. Kahle noBhunu usuka kude kakhulu. uSweet into yayizolo. uBhunu wa-introduce u-Arab kumina. I-social media ingakabikho kusayithina esiphethe igame ngephepha. Phela akukho okungaboli bafethu. Kwakusayithina esiphethe igame u-Arab athi engangiyiphethe ke bafethu angifuna ukudlala ngani. U-Arab athi kumina eMakhoba kunentwana yami la engifuna ungiphakamisele yona, ungiphushele yona. Ngithi ubani athi uDJ Bhunu, ngithi awusushilo. Ngingamazi sidala uBhunu. Afike ngempela nayo Arab office lapha eIndependent. Ngiyaxolisa makukhona ama-ex-boss ami. Afike Independent la ngempela ngimshaya ithombe uBhunu aphume ephepheni angakholwa uArab. Kwayena uBhunu engayikholwa ukuthi uphumile ephepheni. Angithanda ibhadi. Uthando lami nokuBhunu lasuka lapho ke. Emva kwalokho wangitshela engenalutho uDJ nje wathi ngiyophinda uhlupheke. Yabona manje. Yabona wenza into enkulu ngiyophinda uhlupheke. And ngikutshela iqiniso uBhunu wamelile amazwi akhe bafethu. Yabo mina uBhunu bafethu ngiyazi baningi silimele. But mina uBhunu ube nolunye uthando ngami. Besingabizani nangabangane. Mina umuntu bengibuzi ngihlanganiswa yini noBhunu ngithi umfowethu. Angikaze ngithi umngane wami ongimazi kudala naye futhi uMakhoba umfowethu. Thina sibizana ngomakhelwane. Babuza uRoni. Lo makhelwane usuka phi lo makhelwane? So uBhunu ke sithe izinto zami sezingasekho right ephepheni. Wathi usathi lapha emhlanga ngoba ngingena ngale ngoma nje le engene ngayo manje ukuthi abajwayele ukuvakasha endlini kaBhunu bayazi uBhunu ubekholwa bafethu. uBhunu was a worshipper. uBhunu mfethu uzofika endlini yakhe ngisho kuthiwa nibe eklabhini. Manifika nje yodlala igospel kuze kuse. Singahamba siye lapha endlini yakhe manje sicheck ku-YouTube wakhe. Gcwele bonke igospel. Athi makhelwane ngifuna ukuhlela inkonzo enkulu. Yabo lento abayifakaza ngomama uMakaBhunu bakhuluma iqiniso. Yabo nje ukukhulumela nje abasebenzi bonke nawo wonke umuntu abantu abasebenze noBhunu. uBhunu beseyazi indlela yakhe bafowethu ngitshela iqiniso mina. uBhunu beyazi indlela yakhe. Ngizonitshela nje izinto ezimbalwa ezenza ukuthi ngibone indlela yakho beseyazi. 2 weeks back kuyiphathi kaPapa G ngangikade nje futhi ngamgcina. Wangifonela wathi makhelwane ukephi? Ngithi mina ngise Playhouse khona ishow ekhona esibukayo. Ethi ngizoba lapho in 2 minutes. Hawu ngithi uBhunu 2 minutes akasazi sizowenzani. Ngithi mina ngenze njani phela amefoni uvamisa ukuthi mhlawumbe ethi fonela amajida hlanganisa abantu uvamisa ukuthi befona kusokhona into ayifunayo ngoba kukhulunywa ngo-connection nje. Usumefoni usukazi ethi lapha Makhoba awuhlanganisa inamba ukuthi Makhoba wenza ukuthi Makhoba wenza ukuthi. Hayi ngale langa vele ethi nje wayamba noma phe futhi ethi siza kwena manje ngishaya uvalo ngenzeni. uBhunu avele ufuna ukungibona nje. Mefika ngimina noplastic wenyama seSimons. Hayi iSimons ubeyithanda ke shame. Ushone ngeSimons nje ekhaya. Uphethe inyama seSimons ethi hayi asami so check uG sambe sePapa G. Siphume yabo nje sika Papa G. Ngisacabanga uBhunu ungibizelela akayishilo into angibizele yona. Kuyaqhubeka nje hayi makusuka asisola lapha sewi-1 Wednesday. Makusuka kwa Wednesday ngithi angishiye endlini. Athi hayi ngeke kade wagcina emhlanga. Asami semhlanga welala emhlanga. Futhi ngalelela ngizobonza evele angizange ngisuthe ngisho kusho mina ngiyaposta ke ngompostoli angiposti go. Kodwa that day ngathi angifuni kwazi noyedwa umuntu ukuthi nginoBhunu la because manje ngaposta ngavese nginoBhunu labantu abangamthola ocingweni ingcingo zabo ezoredirectelwa kumina. So ngcono ngifihle nje ukuthi nginaye. Masihlele endlini yakhe izinto eziningi angitshela zona ezinye azasho ukuthi Makhoba le ngikutshela nje ukaphinda uyitshele umuntu. Athi kumina enye into awayisho ngoba ngithi indlela yakho bese ayibona.
washo nje amazwi engaze ngambuza ukuthi yini usho leyo nto wathi mangihamba manje umndeni wami right kanje uMaphe uyakhumbula mhlawumbe wathi mangihamba umndeni wami right ngakhathazeki Makhopha ngathi hawu Makhelwane wakhuluma indaba yokuhamba manje wathi akhuleka futhi mabe ngazi ukuthi ba right kanjani bengangibulala kwayibona manje ngathi mina ho so waphinde wasenye into futhi wathi asivula amabhusha wathi Makhelwane vula namabhusha wakwangifonela ke ethi angibheke eMtuba ukuthi likhona nebhusha ngibheke zonke indawo sengakitshe mina ukuthuma yena uthi ngibheke so sengiyambuza ukuthi vula namabhusha inyama ikhona sengithi mina hawo Makhelwane wabala thina ethi hayi mina ningasangibali mina okwamse ku right sicabangaleni nina no boy nonke no Maphe mina kwasengi right so bafethu uBhunu ngiyambongela bethi impilo ayiphilile khona isikhathi la isisebenza khona igcoka melisha laze lamqamba igama lokuthi uMazulu azayithole igcoka melisha la wina imoto okhosini laselifuna uBhunu alisize baqeda ukushuthela music video nje laselicela uBhunu alisize lifuna ukushaya ithonga ebhasi leli le roof leyo nto ke basipala ngaze kufunakala wenzeni ngoba kufanele kuyocheckwa ukuthi azikho izintambo zagesi naleli bhasi lama tourist wavena uBhunu wangithuma la kaDurban Tourism ungahamba ngahlanganisa sakhuluma naye washama calls zakhe ashama calls sabuyela kuyigcoka mhlambe in 2 hours sathi i-event isihlangene lathi igcola mayi Bhunu uMazulu ayizayithola ke phela so nalapho futhi ngithi ngiyakhona sithi sesiyokhokhela indawo sithi yokhokha sifike lo muntu esiyokhokha kuyena ushonelwe mhlawumbe kade ngingena ucall nje lokho kufanele sisayinele ipermit simnike imali asayine ipermit sithi siyamnika imali ushonelwe simfica ikhandi lakhe sahlanye avela sayine ipermit asiniki athatha imali ethi uBhunu hey Makhelwane uyakholwa ngempela Makhelwane usalokhu ufuna ukubuyisela imali ebuva imali engazi usiphile phela lo muntu indawo so bafethu nala kuswidi film bafethu siyacela baniqhubeke nithembe ikhampani ngizwile nje abantu nangusima ukhona bakhona abafowethu bakhona uMandisi stylist akhona uDani photographer sikhona abafowethu siyacela inkampani niqhubeke nithembe ababefisa ukuyinika umsebenzi ayikho into eshintshile bafowethu njengoba beshile nanguboy ukhona inkampani ukuze umndeni uqhubeke usebenze mhlawumbe uBhunu bethu umndeni wakho right nje akukho akubekele khona but uthembe ukuthi inkampani uyishiye isimi ngeenyawo so siyacela ke bafowethu ukuthi izinto za sweet zingawo uBhunu bafowethu akekho umuntu obengamsizi angazi bazofonela abantu mase beboshela drug and driving intatha kusa ngoba hey ama drug and driving DJ ama artist intatha kusa ikholisho kuyena hey sengiboshida uthola ukuthi kade ekhala ngokuthi lo muntu umxhophile yena lo mase nenkinga ngithi awuBhunu le out nje iyenze kanje Makhelwane yeah so leyana bafethu bekuyindoda enenhliziyo enhle enomoya omuhle kakhulu ethanda zonke izinto zenzeke kahle uBhunu ubenganqamane akukhokhelele ukuthi ungamzondi kunokuthi nizondane ngoba ngisho ngamshaya ngempama uyahleka ngangize yabo uvale bengihlezi nginalo naye akaza ngidinelwe hayi mina wonke umuntu nje umoya owodwa andiyamazi ukuthi umuntu ongadiniwe masethatha isinqumo sakhe ngiyasoyilothi bihlezi ihlahisa ukuthi ngithi Makhelwane phela wodinwa nawe manje udinwe nje kubona ngathi udini uthethe hayi lento ukuthi kwenza inkinga enkulu uvela wehlisa umoya nje so bafethu angifuni ukuthandabuza kakhulu kuningi obekusekhanda sekunyamalele nje sibonge kakhulu konke okwenzekile sibonge kakhulu nakobhuti sibonge nakaThembela siyabonga kakhulu bafowethu ngokuthi nisinayekelele uBhunu enikhiphe kuBhunu akuphelelanga kuyena bafowethu miningi imndeni emile ngemsebenzi eningi from Bhutkula bafowethu kudala nje konke nomndeni wakagcaba enibeni nginika uBhunu ubengakudli yedwa obenika uBhunu besikudla sonke yabo nje bafowethu silimele kakhulu angazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani kuzala omunye uBhunu namhlanje kade ekhala amajita nje emlazi izolo ethi hey kuphelile kuyemhlanga abadoda umuntu ozoyemhlanga manje usezokhokha
umuye emhlanga wathi phelile ukuyolala emhlanga mahala ushaya iweekend yonke emhlanga ungenawo no 5 rand umuthi ufuna ukubiza intombi yakho athi ngizoyirequestela umuthi intombi yami ngathi inenkinga ukuthi hayi khuleka uthi angimazi bafethu umuntu onje so bafethu siyabonga kakhulu ngakho konke ngicela ukudedela usisi wami uSima naye athi qaphu uyena ke umphathi isikhwama kaBhulu umphathi weoffice laBhulu goloza nemali siphelele upetrol sihamba naye ethi thinta ubhuti ngithi ulele nje koze kuvuka uBhunu ukuze aswipe upetrol asazi manje uzothinta abantu sami boy ungalali mfethu bekuthinta uthi sho Sanibona ngizofunda phansi because Budu Andile. Standing here, it's so hard to believe ukuthi you are gone. As your personal assistant, njengoba ojwayele ukusho i-office lami elikhulu, I was blessed to work closely with you, to witness your strength, your vision, and the way you carried so many people. Ubhuti ayekho umuntu wayengamthandi ngangize ngimkhuze emalini hawe mankosi yami manje umuntu uzocela imali uzomnika ngize ngibuza ukuthi bhuti labo bantu bazoyibuyisa imali noma uyamupha ethi ayikhuleka Sima mina ngiyazi ukuthi ngenzani okay we were not just my boss, you were my mentor, my guide, and someone who truly saw me. Ngendlela ayekholelwa ngayo kumina ngisho engezani uzosho ukuthi ayikhuleka mina ngizomlungisa uSima wayengithemba and ngiyabonga ukuthi ungithembile and wayehleze esho ukuthi ngiyakubona konke kodwa ngiyazi ukuthi imali yami mengishiye kuwena akunankinga ngisho noma ngahambe so ngisho ukuthi bhuti okay ngiyakubona ukuthi uyahamba ngicela ukusho ukuthi sizosebenzisa imali engaka namhlanje musuye eklabhini ngithi awukuhambe nje ungaphethe card ubone ukuthi khona enozoswipe mengaswipe ngawena ethi hayi ngeke kulunge Sima but engakusho nje ukuthi ngiyabonga ukuthi unginikezile ithuba wakholelwa kumina wangithemba ngayo yonke into and ngizoqhubeka njalo ngibambisane no boy and ngenze ngimkholete nalapha ngisho ukuthi ubhuti ubefuna ukuthi kube kanje ubhuti uthanda izinto ukuthi zibe kanje okunye engakusho ukuthi ma behleze ekhuluma ngayo ethi uma wami mina Sima uma wami I think ngoba mina bengihleze ngikhuluma ngoma ethi Sima uyamthanda uma wakho so naye besho ukuthi nami ngiyamthanda uma so angazi ukuthi ngithini kodwa ngiyabonga wonke umuntu ofikile and it's funny ukuthi besikhuluma ngakho ukuthi ngiyafisa ukubona ukuthi noma yini mekhonto yenza ukuthi abantu bawufika yini will they show up ngalendlela wena oba show up phela ngakhona and ngilokho engibuka ukuthi uba ukhona uba ongekho because ngifuna ukubona and ngambhalela ngathi ngifuna ukubona ngoba ushow up kanje and I've been looking and mewukuthi angekubona ngokutext angekubuza ukuthi indaba ubungazanga ngiyabonga Sibona sishisa izindaba ezifika phambili zosuku. Khona into